lo kuthiwa why ulate kangaka, why kwaphela 3 years marathon yaqala ngo-2020 2024 manje bazofika manje. Ube sethi abanye bashile laphana ehlathini abafuna ukuphuma. Hayi bazela kodwa abanye bashiye lapha ehlathini bayamela kancane abafuna ukuphuma. Now kuyakuzwa abantu ukuthi wena apho kwenza ngale time mina nje nami ngane ngafike kodwa ngisafisa ukuphindela emuva ukuthi akusaphindeleki sengizoye ngawequla yini. Yase wequla yini labo abangemuva basaqhubeka. Kodwa yini le lenza nisipende 4 years waphela. This was a race. This was a race. Umuza lo wafika unumber 1 wafika wadlula yonke into wafika kuqala. Siyamchazela lapho ukuthi ube bewazi ukuthi izinto ezimangalisayo oyimisa uthini ngenxa yokujaha. Yazi njengoba ngidla nawe ngifisa ngathi ngaphindele emuva. Labantu abakhulumayo ngizwe kahle abantu asebefile. Njengoba beqa nje intando sebefika kusaphinde neke emuva. Lo mufi number 1 owafika kuqala uxoxelwa umufi number 2 uthi laba abalapha ehlathini ba-enjoy ukuba khona. Ngoba khona izinto ezimangalisayo abayibonayo. Laphana khona inkosi ekuthiwa uJesu ebavezela imali. Uthi lo gijima eqala angiyibonanga mina leyo nkosi akufanele wagijima kakhulu. Wajaha. Umbona kila ukhuluma naye bafile manje balapha ezweni ngaphesheya. Akusekho ukubuyela emuva. Akusekho ukubuyela uyolungisa. Akusekho ukubuyela uyotesta amandla enkasimulo kaNkulunkulu. Wawusufile ngoba mawusufile ilahlekile. Khuluma naye waze waluza mfowethu. Waluza inhlanhla abantu abalapha abafuna ukufa ngoba uhamba nabo. Ubatshengisa izinto ezimangalisayo ebishemba. Uthi lo mina ngitshela ukuthi mina nje number 1 kuthiwa lahlekelwe mfana. You missed out. You missed a lifetime of walking with God. Abanye babona imali ehlathini. Phakathi ehlathini bambo. Ebenzela into ezimangalisayo. Bazalwane uJesu uvukile. Ekuphileni kwethu asingajaha. Asingagijimisa izinto zabantu. Enjoy the journey. To enjoy the process. Trust the process. IBhayibheli labhalwa abantu ababengajahile uhambo. Ingakho bathi noma beyambamba uPaul, beyambamba bemusa kugilotine, wathi nimbambelani. Ngiyekele ngoba vele kade ngafa. Ngoba umuntu oyiniki nayo meyiswe kufeni umuntu ophilayo. Kodwa lo kade afa vele uye entweni ayaziyo vele kade afa. Ingakho uma navuswa noKristu. Funalo ngaphezulu la uKristu ekhona. Ngoba uKristu phezulu nani funalo ngaphezulu. Uma navuswa naye, uma nafa navuka naye. Akaze ngashumayela ikeyboard engakhali. Please pause and let us put it. Shasha siqede bazalwane ngoba uNkulunkulu wethu ubothembile. Ukwethembeka kwakhe akunakuhlanisa. Our God is faithful. You are faithful even unto the death. Wathembeka kwaze kwaba sekufeni. Wathembeka kwaze kwaba sekufeni. The theme of our meeting, the conference, is restoration. UKristu Jesu meya ezweni abafileyo wayelanda uthulelo wayebuyisela izinto ezalahleka wayebuyisela inkasimulo eyalahleka kade wayebuyisela ubuntu bomuntu wayebuyisela ubudlelwane bomuntu noNkulunkulu wayebuyisela i-dignity, the identity, the access, the acceptance, the significance yomuntu. Kristu Jesu wisidalwa esisha akudala ubethela noKristu esiphambanweni ebese kuvela busha lokho uvuke naye ngoba umanafa naye umanafa kahle naye. Oh bazalwane sisalo shumela ivangeli abantu bezisono ukuze nathi maseswile sidle isono bashumele sivuke nabo masebewile
aphe kuwena igijime nami ibhethon ligijele omnye ayinake naye mewa ithathe omnye ngoba iraphi ngenkathi ngizwa amandla kumele ngiwathulule ngamandla ukugcwaleka bamshumayeli babelesihlalayo obana nje ukuthi la ungangiphambe ngenangiwa ushumayela indlela uma ushumayela indlela ukuze ngisheshe ngivule emaqandeni ngoba ingakho ngibuza ukuthi uphi umfowethu where is your brother uthi kanti mina nokugcina amfowethu uNkulunkulu bengexpectile uthi ngithumele umlilo emhlabeni ufisa kangakanani bangamsukhela uthumele umlilo ukubona frustration evelela abantu yabazi inkulu kodwa umlilo ungaveli uthi uyawuphemba sibuke nje inkulu kodwa look at the joy mawuthi awubasi umlilo uthi angabe uyigesi abayigesi ufika nomajesi nje besithi kunjalo ukuvuka kaKristu Jesu. Sokhuluma ngeresurrection namhlanje. Encwadini yabaseKorinte chapter 15 verse number 57. Bazalwane uNkulunkulu akasize singajali. There is so much to explore in this lifetime. Hallelujah. There is so much God. IBhayibheli njengoba lingaka kuthiwa kunezinto eziningi engaphumelelanga ukuthi ibhale ngenxa yemikhuba yabantu abanye abayithathe ezinye izinto ama-testimonies abanye ababefuna ukuwashera nomhlaba engafinyelelanga eBhayibhelini ngoba kwawabantu abahlukileyo abantu ababehamba noNkulunkulu ovukile sandela abantu namhlanje abazama ezinye indlela Hosana Abayobe Gezela Vai Hosana Vai bakali ndlele bayibona umcingo le bayibona umcingo le ohlala enkonzweni nokufundisa atomntwana siya kusekaseka ngiyabona inkonzo ngifundeka thomo yayishawa ayikho thomo khona lento engenile kuthiwa thomo ibazalwane ngithe abazalwane bakithi they can talk for 5 hours but they can never pray for 5 minutes that is the conundrum that is a major concern you can dance in church for 5 hours but you cannot pray for 1 minute can't wrong Sinakhuluma indaba bazalwane singasekuze kushaye 12 ebusuku. Kodwa sikwazi ukuthandaza for 1 minute. Asikwazi ukuvula imibhalo. Sithe instead of ukuthi sikhulume ngosira amaphosa epontini, akasibuki iBhayibheli. Laze nali iBhayibheli. Asibukise nje uJesu uke wathini uJesu. Iziphi izinto uJesu ofukile ayikhuluma nakade ukuvuka. Athi Kristu mayengakhathaze khona noma uthumle takhanya baba senilungisele ukuba banenjani bezokuyolungisela kuyentshela ngoba uNkulunkulu ongaqalela kaTethu phela bese yakhala uJesu ahlatshwanga emva kwAdamu uJesu ahlatshwa kungakadalwa umshwada singamalithi iBhayibheli this is the name of God that was slain before the foundations of the earth. Ingakho singajaha ngishwe uNkulunkulu sikhumbuza bonke sesithuthi. Awushumayeli wedwa kunama-centers kuney'ngelosi ey'thathulayo. Obakho ukuthi umeli nakho khona ne-Wi-Fi ayidekeli provided. Thumela umyalezo. Silungisele ipolisi ubalekela impilweni. Ngixolela abazalwane bangibalekela iy'ndaba yonke into ukuthi ngiphumele. Umuntu okhulelwe kubuya abe nomona atholakale kungathi uyayitshela kanti uzama ukubiyela into ayikhulayo. Angifuni le ngane izalwe ingabi indoda ibe owesifazane. Angifuni le ngane izalwe ibe gay. That is why I eat properly.
But whoever came because there were people who were irresponsible. Lesbians because parents are training God who why put a lobby. Isali ngane ngeke ukhonite ngongeza afakwa isasespeletory akulandelwa ngeprostate abalalelwa abantu abadala wazala ingane singakafiki isikhathi umuntu bese siswini khona ijuice kumele ayiphuze uzaba umuntu wesilisa uzoyithatha lo juice uma webuyingane na uzala ingane ezwaye kuphuma ke ngowesifazane kubeka ngowesilisa. That is why uNkulunkulu ingazenzi izinto zabantu abadala shame. Ngoba ukakhulu kahle. Khona ama-chemicals ngaphakathi kuwe angakadevelop. Uma uzosala ingane usemncane nawe, khona izinto lengane engeke iyithole. Not that we are apologetic about homosexuality. Okhuluma bayazi. Uma kuphulwa izinto uNkulunkulu ayimisile uNkulunkulu simbiza ngobaba. Why is it ubaba? It's because ayona inyanga actually sangoba lesangusi ayona injini uyifika indoda evasa property talisisiwe isiyabo ngibika noma ikhala egazini. God is not for Christmas. Ayona indoda because it's not qualified to be enough. But our last food is still one thing, and we need you. Ufune kata nyo. Ukolukti abantu is not about to say to be enough. And about qualified to be enough. But the second we give so come and get a colleague. There is a process. To the critical Wami kutangwa sinyami kuparamisa mbele sitaza kwa hatwa ngoba na Yesu before leo ndio wata na Yesu uNkulunkulu njengoba uJesu indoda yakho mfundisa yonke uJesu uNkulunkulu wakale wahamba noJesu akabikho lutho wamtrain uJesu emtrainela umuntu uJesu wakala wampela uJesu ngoba uJesu is not just an idea. Jesus is the plan of God to reconcile man with God. That is why God took centuries. That is why God took eternity to prepare Christ Jesus. That is why just from heaven was shining for the Father. Because Jesus was prepared for more than 1,000 millennia. From eternity past to eternity future, wahlelwa uJesu. Isibulo labafike. Okwethi ukuthi lesikhathi aphethofa langafuni umuntu afune ngafani umuntu. Kujohana ngaka. Angomdala nekubuza. Kubaba ofanele yini? Bazofuna lencwadi leshaya sisikhomisi. Kuthiwa in all eternity, in all dimensions and realms, in all worlds there was silence. No God, no man, no being, no entity uttered. Utujuana kala. Itinanga nafe. Ototatikwa teleshai sisikhomisi. They cried, for no man was found worthy to possess the scroll with 7 seals. Afele kilaba banta bafela. Ngoba uyasho uJohn ngoba uJohn every 10 dimension yaphinda lokho. Every dimension kaNkulunkulu lapho la yonke into yenzeka ngesikhathi esisodwa. Every dimension kaNkulunkulu ayikho the past, the future, the present. That is what Isaiah. Who Isaiah that you partner is not the figure before the apostles. I mean, God of Massimus who Isaiah, instead of what to Isaiah, he would come every so hard. What you would come to that. Now, I understand that but the of the kind of Jesus or Isaiah, or must be divided into Isaiah of the kind. Why call Isaiah? They would know what Jesus had the very past. And of Isaiah 53.
dimension kaNkulunkulu, there are no laws of time. That is why abantu befika ukuthi awazini kaNkulunkulu asibuzo uzokhula ekhaya ngoba uzongena ngeya dimension. Lapho le yonke into yenzeka isikhathi esodwa. Ingakho iminyaka inkulungwane namosono. Nosuku lodwa lunganeminyaka inkulungwane. Singamethemba ngemizimba yethu. Singamethemba ngemizimba yethu. Ethi Bhayibheli lapho libheke behamba nenteke enkulu kaAbraham. Isimlandile kuba ezweni lakubo. Yathi bayigijima la inteke kaAbraham. Sebehambe naye abe inkosi imibuzo la endleleni noma phela ulibheka kamazi Abraham kodwa inteke enkulu yakwazi. Ulibheka kamazi Isaac kodwa inteke enkulu yakwazi. Ngoba bazalwane umoyengcwele akazi ukuyipromota yena. That is why sibabhekisisa laba abahlala bepromota umoyengcwele. Umoyengcwele uzapromota uJesu. Umoyengcwele lo Jesu akhuluma ngayo awukhulumi ngomoyengcwele, ukhuluma ngoJesu ngoba umoyengcwele unethela ukusambulela uJesu. Uthi uJesu akazi ukuziphakamisa yena. Uzophakamisa uzokuthathela ngobani. Akazi ukunikeza ubani. Umoyengcwele akazi uku-introduce any dispensation noma any kingdom. Umoyengcwele akazi ukukala ezinye izithwasa abaprofethi nabapristi kuze kungabe kusakhulunywa ngoJesu manje. Sigijime nomoyengcwele. Bafuna leli gama elithi umoyengcwele litriki. Ngasho ukuthi umoyengcwele kanti awusasho usho lento ohamba nayo. Besithi umoyengcwele kanti hayi usho iy'nto zakho. Abantu bakonje basithandaza sibone. Kanti uthi uNkulunkulu enze ngathi awuboni. Enze ngathi awuboni. Uyibone iphihika senzeke ebantwini. But pretend as if you don't see. Move on. Kodwa sikudabida ebale kusiza ngoba sazidala ukuthi simdilele. Khona ama-conversation basalane sobalekelayo. Kodwa izinto esibalekela ngoba they are a waste of time. Simele sizibekele. Uthi ayele ngigcwalisela ngithenga i-torch. Ngihlale naye nga-big time. But ubona kaNkulunkulu ukuthi kufanele uyothenga i-flight ticket. Ufly ngale mali ozothenga ngayo i-phone. Ziningi iy'moto ezilindile la uyakhona. Kodwa ngoba ulizwe iphimbo lakhe ubhizi ugcwalisela uphenina. Uspende yonke imali icebo likaNkulunkulu ngawe umelane nawe. Uthathe umzilo ngoba. Ingakho siyalele kuthiwa muhle ukulwa nabantu abanokuphendula kusasa. uNkulunkulu abaqale uthandeke kulungile. Yazi umuntu angafika abone. Aphinde abuyele uNkulunkulu athi ngibonile ngiyaxolisa. uNkulunkulu uthembekile amxolele. Wena usale negqo. Ingakho kuthiwa sheshe uthethelele. Engathi awuboni uNkulunkulu ukuthi uma ufuna ukuthetha uMangcwele kumele usize nansi iy'moto. Nathi ngidontsele emuva. Iy'phiwo zokuvuka kaKhristu Jesu. Lokhu-ke bazalwane sikulethela ngoba ney'nokotho ezintsha zikaKhristu Jesu. Sibone sigqoke amabhanti nje sizokhona. Ayithandile amagingi. Amabhanti agqoka ukuyokhona. Asizile ukukhuluma indaba yethu. Sizokhuluma indaba yalo ozolobola. Thina besizokhona. Usibona sigqoke namabhuluku esiwagqokile. Ngoba sizokhuluma indaba esingayazi. Asikwazi ngoba khona ukuthanda kuyaba futhi thina asikuthandi, asikufundeli wena. Kodwa ngoba ukhethile. Manifika kubo nofika ecele lo. Loyana nothanda ubaphisho lwakhe. Loyana nothanda ubaphisho. Loyikhandela namanzi akho kodwa nokufuna yena. Zokhuluma indaba esingayazi. Usibona sigqoka amasuti nothayi sizoshelela umuntu osithukileyo. Sizabona isifambo sizokhona. Qale phansi lo msana.